uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela Baba, ngibingelele nabo bonke abazalwane basekhaya leZwi egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Ngiyabonga ukuthi inkosi isangigcinile nangalesi sikhathi, isangibambile ngesandla sayo. Ngedlulisa nje ubufakazi, bekunegundwane kade likhona ngeviki elidlule, ngoba siqala ukulibona nathi evikini elidlule ukuthi hawu kunegundwane la endlini. Kodwa nje umkhuleko wami nje Baba bekuwukuthi nje ngithi nje inkosi ngicela ukuthi yenze ekuthandayo, ngoba yona yenza konke ekuthandayo, isezulwini. Bengilokhu ngikhuleka nje ngithi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Namhlanje Baba ethe ingane mayibuya esikolweni, mayithi ngalapho kuhlala khona insipho yokuwasha, yalithola khona ngaphakathi ensipheni yokuwasha selifile. Ngibonga nje uJesu ukuthi ngempela wenza konke akuthandayo ngabantu bakhe nangey'lwane zakhe. Ngithi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi Baba. Nasekhalezi ngiyabingelela egameni likaJesu. Siyabonga kakhulu Baba uNkulunkulu ukuthi asivusele wena. Siyasitakala nangebufakazi nangethi ngishumayelo. Zonke inkonzo siyadilalela. Siyabonga kakhulu uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi Baba. Baba ngicela ukuxolisa kakhulu Baba, ngiyaxolisa, ngiyamcela uNkulunkulu ukuthi angithethelele. Ngonile kakhulu, bengingazi ukuthi uma kubalwa laba abangezwa ukuthi bafake ama-emoji ngenkani nami ngiphakaza. Uma ngizwa ubaba ekhuluma ngendaba yama-emoji sengithi ake ngiscrolle ngihambe ngi-check-a, ngiyathola ukuthi ngomhla ka-16 February kune-emoji engayifaka, nangomhla ka-22 February kune-emoji engayifaka. Baba ngisuke ngingayifakanga ngenhloso, angazi ukuthi kuye kwenzeke kanjani. Ngiyaxolisa kakhulu, angithandi ukungalaleli, isikakhulukazi makukhulunywa ngendaba kaNkulunkulu. Ngicela uxolo kakhulu Baba. uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela ekhaya leZwi. Ngibonge kakhulu ukungena, nami ngisanda kujoyina kule group. Ngajoyiniswa umama uMkhonto wangitshela ngale group. Kuthe nje kungakapheli ngisho isonto, ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu, ngumntwana kaNkulunkulu, ngiyamthanda kakhulu uNkulunkulu. Kuthe ngisanda kujoyina nje kungakapheli ngisho isonto, ngemva kweminyaka emihlanu ngingawutholi umsebenzi, kodwa ngabizwa ngathola itoho la engitohoza khona u2 days. Engikubonga kakhulu, yebo u2 days ungabukeki umncane, kodwa mina ngendlela esengisokole ngayo ngifuna umsebenzi ngingathathwa noma umuntu esithi ngiyokukhulumela, kodwa ngibonga ukuvulelwa iminyango ukuthi kuthiwe ngena usebenze. Ngiyambonga uNkulunkulu kakhulu ngale group. uNkulunkulu aqhubeke ayiphumelelise njalo, bamtsimanda aqhubeka asifundisa. uJesu Kristu inkosi, amen. Igama lami nguthenjiwe Manqina. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. uJesu Kristu inkosi, amen. uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela ubaba uNtsibande, kumama ekhaya leZwi nasentabeni yendlu kaJehova. Ngiyabonelelwa. uJesu Kristu inkosi. Nami ngithi ake ngilethe ubufakazi, phakamise amandla kaNkulunkulu. Ngelinye ilanga umntwana uthatha ifoni yami wafaka i-memory card, kwafomatha izinto-ke la efonini nami. Kube sekuthi ngelinye ilanga ngizwe ngine-pain ela esifubeni ngase-right. Ngiloko ngithandaza, ngiloko ngithandaza, hayi le pain ayipheli. Ngivele ngiphathwe ukusaba nje kakhulu, ngizizwe nje ngisaba izifo, ngoba le pain iyaqhubeka nje, kubuhlungu.
Hayi ngibe ngisangibheka umkhuleko kababa. Mangibheka umkhuleko, ayibo kuformathile. Ngibe ngithatha inamba la kulezi namba kubufakazi lobo obulethwayo la ekhaya leZwi. Bese le namba ngicela-ke ngithi ngicele komunye my-sister la, ngithi ngicela angiphe umkhuleko owangoMeyi 18. Wanginikeza-ke umkhuleko, ngabe sengimtshela ukuthi ngizizwa ngine-pain. Abese ethi na uJesu Kristu uyinkosi. Abese enginikeza ivesi elikumahubo 103 verse 3. Athi siphilisiwe. Ngavele ngaba nokholo. Ngathi ngiya kumkhuleko nawo ngiwuvula, ngawulalela. Ayibo, ngakusasa kwase kuphele nya iy'nhlungu lezo. Ngaba ngothi ngiyazizwa la kade kubuhlungu khona. Hayibo, sengiphilile. Ngathi hayibo, ngiyambonga uNkulunkulu, ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu owangena kuwe baba uNsibande. Ngiyambonga futhi noNkulunkulu ongenile kubazalwane la ekhaya leZwi. Ngithi uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela baba, ngibingelele nomama, ngibingelele ekhaya leZwi nasentabeni yendlu kaJehova, ngiyabonelelwa. Ngisacela ukudlulisa lo bufakazi benzeke ngesonto elidlulile. Kufika la usisi wami uhamba ngemoto estaff ubuye esikoleni. Ufika uthi la uxoxa ukuthi hey, njengoba siphuma lethi kanje sekushayiseke omunye umntwana oshayiswe imoto. Hayi, abesethi usisi wami uthele udriver kade ebagibelisile ukube ube ulo driver oshayise lengane ubezoyithatha ayilahle ehlathini indlela eyiyona imvithi. Ayi kuthe kusenjalo sisathukile kanjalo kuvele kufike ingane efunda nalomntwana. Ithi ukuthiwa ingane iphume ubuchopho. Hayi angazi baba ukuthi kwavele kwenzakalani empilweni yami. Ngangiqala leyanto eyayingehlela. Kwavele kwashwabana yonke into, ngaqhaqhazela, ngavevezela, kwahlasimula umzimba. Angazi ukuthi ubani wangiphonsa ekamerweni. Hayi ngamemeza futhi kwangamini ngangikhuluma noThixo. Ngathi Thixo awuzange wasilethela ukuthi sife ngengozi. Ngakhuluma noThixo angazi ukuthi kwakwenzakalani. Hayi ngithi noma ngicela omunye usisi wami ukuthi hayi bo asikhulekeni naye ingozi seyenzekile la. Hawu naye wavele wagxuma wahlala naye. Hayi bo sazibuza sesiqedile ukuthi ngempela kwenzakaleni. Sithe masithumela sifona, hayi kwathi umntwana uphilile, usindile umntwana akashonanga. Ngangisho ngithi uNkulunkulu buyisela lo babuchophe endaweni, buyisela lo babuchophe endaweni. uThixo wabamkhulu ngendlela eyisimangaliso, wasinda umntwana waphila. uJesu Kristu uyinkosi, siyambonga kakhulu uNkulunkulu wethu simkhonzayo. uJesu Kristu inkosi. Baba ngiyabingelela baba nomama egameni likaJesu. Ekuseni nje baba ngithi angidlulise ukumbonga kakhulu uNkulunkulu ngezinto angenzela zona ezinhle. Ngiyambabaza kakhulu noma ngajwayele-ke ukungena kona namhlanje. Ngibone kuyithuba elihle lokuthi ngimbonge uNkulunkulu ngazo zonke izinto angenzela zona. Ngithi nje udumo lungolwakhe. Ngihlala nabantwana bakasisi wami, omunye uyafunda ekholeji, omunye uyatohoza. Lo ofundayo uvamise ukuhlushwa kakhulu yikhanda. Ngabasendela-ke umkhuleko emafonini abo, kodwa kuyabonakala ukuthi cha Nkosi yami abawusebenzisi ngoba babuye bezofuna kimi bethi masicela usiphe amaphilisi ekhanda. Ngamnika-ke amaphilisi kade ebuyile ekhona la nge-weekend, ngamnika amaphilisi. Hhayi ikhanda lami langaya ndawo. Ngaphinde ngamnika enye inhlobo amaphilisi, ikhanda layithulela nje. Ngathi okusho ukuthi iy'nkunzana lezi aziyisebenzisi umkhuleko kababa uNsibande. Ngase ngivula umkhuleko, ngambeka endlebeni, ngayiphumela ngayihambela ngaya lapho engangiya khona. Hawu ngahlangana naye sehamba emnyango sethi ma, hawu ngisinde ngaso leso sikhathi ngaba seRoma 10.
Ngiyambonga kakhulu Baba uNkulunkulu. Ngiyamethemba futhi ngiyamnxusa ukuthi nabo bawabone amandla omkhuleko, ukuthi umkhuleko uyamsiza umuntu ey'ntweni zonke ey'khona. Iwona umkhuleko onamandla. Nasekhaya lami Baba ngiyamkholwa uNkulunkulu ukuthi nakho konke okungakalungi uNkulunkulu usazongilungisela. uJesu Kristu inkosi Baba, amen. uJesu Kristu inkosi Baba, ngiyabingelela egameni likaJesu. Ngizobonga Baba, ngizobonga uNkulunkulu onathi osithwalayo usuku nosuku, ofika lapho usudelile khona nabantu sebedelile Baba. Sekuno-3 years wonke ngihlezi phansi ngingasebenzi, ngifuna umsebenzi kodwa ngingatholi indawo. Ngisho ithemba beseliphelile nje ukuthi ngiyoke ngisebenze ngendlela bekwenzeka ngakhona, nesimo sami nje singekho right. Ngoba nje ngonyaka odlule ngihlala eThekwini, ngize ngathi ngonyaka odlule ngadecide ukuthi okay ukuthi ngihambe ngemakhaya. Ngaye emakhaya ngahlala ngafonelwa ngoJanuwari, ngafonelwa kwezinye indawo eziwu-2. Kwangavele ngagula, ngaphathwa umkhuhlane, ngangazi ngabe kuyisitha-ke noma bekuNkulunkulu, shuthi ubesho ukuthi akabiyo wakho lo msebenzi. Ngagula, hhayi ngibafonele ngibachazela ukuthi hey manje ngiyagula. Bathi kule nenye indawo alright sizothatha omunye umuntu kwendaweni yakho. Kulo munye bathi hhayi sizokulinda uzobe right. Hhayi ngempela ukuthi nje uma kuba ngconywana ngize eThekwini. Uma ngifika Baba, ngifike sebefakile umuntu endaweni yami. Inhliziyo yami ibebuhlungu, nanokuthi ngibe ukuthi ngizophinde ngiqale phansi manje ngibuyele emakhaya, ngizothini ekhaya kwaphela manje anginayo indawo yokuhlala. uNkulunkulu emuhle Baba. Nje last week nje ngaqala nje last week benginenkinga ukuthi ngangaphathanga ingubo, ngoba since ngangisuka ekhaya nganginokuthi ngoba vele ngiyosebenza angaphathi ingubo ey'ningi. Ngaphatha ingubo ezu-3 nje kuphela. Kuthe nje ngoba ngifike ngoFebruwari ngiyabona ukuthi hayibo isikhathi siyahamba, ngithi inkosi noma ngenkonzweni sengiloko ngigqoke ingubo ezizodwa sibo zibangihleke phela abantu kuyasonke emabandleni. Inhliziyo yami yabuhlungu, ngalova ngenye iSunday senginamahloni nje okugqoka lezi ngubo kubantu. uNkulunkulu ethembekile Baba, wavele wathinta nje omunye umfundisi angifonele wathi uthe uNkulunkulu ngikuthengele iy'ngubo. Umfundisi angikholwanga ngempela, umfundisi wafika sahamba sayothenga iy'ngubo. Baba kuqinisiwe malithi izwi lenkosi siyohlala ezindlini esingazakhanga. Wahamba saya ezitolweni esibizayo wangithengela ugcwele u-Odrop, ngikhuluma nawe mfundisi, iy'ngubo ey'bizayo kwamina engaze ngiyithenge ayikho less than 500. So nje ngizobonga uNkulunkulu ngaphezulu. Ngalo lelo langa ngavele ngafonelwa ngathola umsebenzi. So ngiyambonga nje uNkulunkulu Baba. uJesu Kristu inkosi, amen. Yithi uJesu Kristu inkosi Baba. Ngiyabingelela Baba umpostoli nomama umpostoli, ikhaya leZwi entabeni kaJehova kuyabonelelwa. Ngiyabonga Baba, ngithi angilethe ubufakazi bayizolo Baba kwinkonzo yokupha. Baba bengisedolobheni izolo ngiyothenga nje izinto zokupha, ngibona uNkulunkulu ehamba nami isimanga. Izinto ebengiyozithenga Baba bezi-amounta ngaphezu kuka-200, bezingaba mhlambe 205 noma lapho 210 lapho nje, kodwa ngibona uNkulunkulu engenzela isimanga. Obeku-150 uNkulunkulu wakwehlisa kwaba u-130, ngabona isimanga. Obeku-185 uNkulunkulu wakwehlisa kwaba u-150. Hey, ngabona isimanga, ngabona kubuya ushintshi, ngathi Nkosi, ngaphinde ngathenga okunye okokupha kukona lo shintshi obuyile, ngoba bese ngibonga uNkulunkulu ukuthi lento bengingaqondile ukuyithenga kule enye, kodwa ngenxa yokuthi ngibona ushintshi ngase ngithi angisale sengiyithenga ngoba uNkulunkulu usengibuyisela ushintshi. Siyambonga Baba uNkulunkulu kwinkonzo yokupha osifundise yona Baba. Le nkonzo yokupha kade ngilalela ubufakazi bakho Baba ngesikhathi
unika umfana 1000. Bengibulalele nobufakazi obudala. Umfana wathatha 1000 wamupha lona, wahamba wayothenga zonke izinto ezazinga-amount ku-2000 kodwa kwazihlisela ku-800 uNkulunkulu. Ujesu kade ngilalele lobo bufakazi, ngambona uNkulunkulu nami ngathi awu, wangenzela lo musa uNkulunkulu. Ngiyabonga kakhulu, ngiyambonga uNkulunkulu Baba, yonke into ebengiyoyithenga izolo yanele, kwabuya ushintshi. Ngiyabonga kakhulu, ngibonga uNkulunkulu obehamba nami izolo. Ngibonga inkonzo yokupha Baba osifundisa yona ukuthi masisemkhosini senze inkonzo yokupha. Ngiyabonga kakhulu, ngiyambonga uNkulunkulu, ngimbonile ehamba nami izolo. Egameni likaJesu ngithi uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi ekhaya leZwi entabeni endla Jehova ngiyabonelelwa umndeni wonke wakwaBamtsibande ngithi uJesu Kristu uyinkosi. Bamtsibande, ngithanda ukudlulisa kakhulu ukubonga uNkulunkulu ey'ntweni zonke nje ezinhle asengenzele zona, noma sengiphuza kakhulu ukubuletha ubufakazi. Omubi-ke nje mina uyathanda ukungiphazamisa, ngisho ngithi ngizoletha ubufakazi kuvele nje kupreseke ibhathini khona la, noma kuthinteke inamba uthole ukuthi uBamtsibande sekuyenzeka i-video call, angazi kanjani. Ngiyacela nje uNkulunkulu leso sitha esifikayo uma ngithi ngizodlulisa ubufakazi asiqede uNkulunkulu. uJesu Kristu uyinkosi. Bamtsibande, ngicela ukudlulisa kakhulu ubufakazi uNkulunkulu asengisize ngabo nje kulo ngangena ekhaya leZwi. Ngacela umthandazo kuBamtsibande ngokuhlushwa ekhaya lami ngingahleli kahle. uNkulunkulu wangisiza kakhulu, wangilekelela ngalowo mthandazo. Bamtsibande, lo zaphela lokho yilwane sekunesikhathi eside kakhulu nje ngihleli kahle. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu, ngithi uJesu Kristu inkosi. Ngibonge futhi uNkulunkulu Bamtsibande engisizile kakhulu ngabafowethu bebengene kwi-scam kuthiwa bathola umsebenzi, kanti usathane ubaholela ophathe, ufuna nje ukuba aze babulale. ngoNkulunkulu-ke ngilobatshela ngithi awukho lowo msebenzi, ngaze ngathola inamba yalo muntu obafakayo, ngakhuluma naye ngamtshela ngathi dadewethu awukho umsebenzi okube kanjalo, ngicela uyeke leyo nto leyo, uphuphuthekisa iy'ngane zasekhaya usukudlala ngabo. Nganhlanhla-ke kufone ubhuti wami omunye ongangenile yena kuleso scam, athi awuzwile nje ukuthi kushona imenenja yabo la bebibaqasha. Bese ngithi nje uJesu Kristu inkosi, ayishonile leyo menenja, ngoba ngithi sengiyabaduba ngoba saxabana kakhulu uma sengifonele lo sisi. Ngathi awuthi ngibadume ngibayeke ngingabe ngisabakhuza. Kwakhona izwi nje lithi ungabayeki bakhulekele. Ngase ngibamba u-3 days. Kulo 3 days-ke ila kwafona khona umfowethu wathi hhayi sekushona imenenja. Ngabona ukuthi ayishonile le menenja, uNkulunkulu uzohlukanisa lento le ebangene kuyona. Ngiyambonga nje kakhulu uNkulunkulu ngoba babonile ekugcineni baqede baxolisa ngezinto bese beyibona zenzeka ezironge. Emva kwalokho sebeyekile ukuba bajoyina kule scam sokuthi bazothola umsebenzi. Okunye Bamtsibande, uNkulunkulu usingisize kakhulu ngomngani wami esasifunda naye. Wangifonela ukuthi ingane yakhe isenkingeni la ikhona, akazokwazi nokungichazela ukuthi inkinga imayelana nani. Bese ngithi mina kulungile, uNkulunkulu wazi zonke iy'nkinga zabantu. Ngimthumelele umthandazo Bamtsibande ngithi uzovuma-ke nawe konke lokho kuzosho ubaba lo ozobe ekhuluma, uzolandela emva kwakhe, uthembe umntwana ozobuya. Kwasanga kusasa wathi eyi angikwazi umkhuleko ongithumelele wona, sengiyafonela kuthiwa umntwana begcine kuma-social worker, i-social worker iyangifonela ithi angiphuthume ekhaya sificane nomntwana. Ngiyabonga nje kakhulu uNkulunkulu izinto azenzayo ezinhle. Ngithi uNkulunkulu akabe nami njalo, agcine wena Bamtsibande ngekhathi zonke. Jesu Kristu inkosi. uJesu Kristu uyinkosi Baba. Ngiyabingelela, ngibingelela ubaba nomndeni wakhe, ngibingelela abazalwane lapha ekhaya leZwi, ngibingelela abazalwane entabeni yendlu kaJehova. Ngiyabonelela, ngisithola nginecala Nkosi yami kubaba uNkulunkulu elikhulu. Nkosi yami, kuningi kukhulu angenzela khona, kodwa manje mina uzwa abazalwane beyibongela bethula ubufakazi. Mina nje angazi manje-ke baba, njengoba kukuningi kangaka ukuthi sengingaqala phi ngigcinephi, njengoba kukuningi kangaka nje Nkosi yami, ukuthi ngisabela amaminithi, ngoba mina ngithi ngisakhuluma ngibona amaminithi nawo ngingakabiphi Nkosi yami. Kodwa nje kulo nyaka ngiyambonga ubaba uNkulunkulu,
phelile unyaka uphela nje unyaka odlule uphele. Unomfana wami lo obe edlidakamizwa eney'ngane, uney'ngane lo muntu kodwa uzala edlidakamizwa 18 years full edlidakamizwa 18 years full. Kodwa ngomusa kaNkulunkulu uphela unyaka eseyiyekile iy'dakamizwa esekhonza wangena obhabhadisweni. Uyakhonza kumanje khona leli bandla kuthiwa iGrace, angazi Grace bani bani. Uyakhonza kumanje njalo ngamasonto uthi iy'ngane zakhe uphethe ibhayibheli lakhe. Uma sekhaya umfice ufunda ibhayibheli lakhe ufuna amatoho, wathi akafuni ukuya eBay, ngeke azaye eBay ngoba uzobuya uheke. Wathi cha eBay-ke nomo eBay kulungile ngiye ngiyogrosa. Uyayithola amatoho noNkulunkulu uyampha nje temporary job. Sesicela nje ukuthi ubaba uNkulunkulu amphe umsebenzi, asebenze akhulise iy'ngane zakhe, ondle iy'ngane zakhe. Uyekile behlala khona kobhekelala emahlathini, kodwa ngomusa kaNkulunkulu wayeka. Nkosi yami, umzalwane namhlanje uyena osesishumayeza, asisatholi lutho thina, sesishunyayezwa uye. Nomntwana nje osebenzayo naye wakha nje indlu egcekeni. Isimanga Nkosi yami, isimanga. Ngiyambonga ubaba uNkulunkulu, ngiyamangala mina ngingabuthuli ufazi ey'ntweni ey'ngaka ey'nkulu kangaka uNkulunkulu angenzela zona. Siyabonga kodwa ubufakazi babazalwane usuku nosuku. Abazalwane basipha ubufakazi, buyasikhulisa, buyasisiza, siyasizakala. Nkosi yami, umusa kaNkulunkulu mkhulu kithi. uJesu Kristu uyinkosi. Nakulo nyaka uJesu Kristu inkosi. Siyacela uNkulunkulu asihola, asigcine, asifihle. Nani baholi bethu anigcina, anihola, anifihle ngomsa wakhe. uJesu Kristu uyinkosi. Phezu kwanoma yisiphi isimo uyinkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela Baba egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Bingelela umndeni wakaNsibande, bingelele abazalwane ekhaya leZwi nasentabeni kaJehova kuyabonelela. Ngicela ukudlulisa lo bufakazi Baba egameni kaJesu. Bekufanele ngabe ngakuletha 2 weeks back. Umusa nje kaJehova, uNkulunkulu emuhle, emva kweminyaka eyisithupha. Ibhange lithi ubaba waboleka imali, ubaba akasekho, washona ngo-2017. Kuthiwa leyo mali ayikhokhwe yimi, imali engango-408,000. Bengilokhu ngikhuleka Baba, kodwa nje ngingene la ekhaya leZwi konke bese kulula. Mangikhuleka ngithi noma ngingena emkhosini ngikubika ukuthi lesikweletu ngoba ngisazi. Ngiyacela uNkulunkulu ukuthi ungenzele umusa sisolwe, ngoba wayeboleka imali ngaphansi kwenkampani ayeyisebenzela. Kuthe ngomhla ka-1 kuMashi wangibiza ummeli. Wafika ney'ndaba ezimnandi, wanginika incwadi from Pretoria High Court ethi i-action against me has been withdrawn. Okusho ukuthi cha, angeke baphinde bayifune kimi. Ngathi awumkhulu Somandla, ngathi uJesu Kristu uyinkosi. Siyabonga kakhulu, ngidumisa udumo kuNkulunkulu. Ngithi akekho ofana naye, asihlale kuye simdumise njalo. Ngiyabonga egameni kaJesu, amen.